ngighost. Ubani ongani? Mfethu ulihle mfethu. Muphi? Impofu lalo nezinqe, ama-hips. Ngiyayibona mina le yangale mina yabo. Yangibhampela kulezi insuku. Lutho ke mfethu. Yangani igcwele ngami la. Hayi so. Mfethu, yangibuka ndoda. Hey, ikubukani nje. Uyazi nje na ukuthi mfethu mhlawumbe yavele yagcwala ngenje. Yangana siyona ucream wakho. Kanjani manje? Yangana ocream bethu. Manje yabona. Uyazi ukuthi nawe izingane efikayo yabo ziqala la kumina yabo njengomalume yabo. Kodwa ungazenzi lutho nje kuyafa. Kodwa gazi kumele unginike isitulo yabo ungigcobe nje. Ngeke ngize ngikugcobe. Kungcono ngihambe ngoba lento yakhe yangidanyisa. Ngoba ngothe sekunika ipawu. Uzoshiya ubosogwetha ngendlela. Wena. Asendikas phansi Ngihlanga phakathi. Ubamba ingane enhle unami ngiyakwazi ukuthi labafana bayibamba. Yabona umjida lo fanele ngimeze ngidlala. Awukwazi ukuthi abamba ingane enhle. Hayi. Awuzi ngiye ekhaya ngogomola. Mina ndanamuhla nje. Ulihle nje. Ulihle uhlala lapho ngani ngakuphi nje Bolophoto. Sho. Sifike iboza manje. Isiphathele iboss. Hayi thola kulo nawe. Hayi okay ngathi hayi. Yabo inkabe ngixoxele. Ngizele nezinojuice namhlanje. Ukuthathela intombi yakho. Ubani nalomfana? Yabona umfana nje omncanyana nje lohlala lapha ngene. Ngiyamkhumbula lo mfana nje odelelayo. Mase ngifundisa isifundo lo. Ngizokuphelezela mangani wami. Hayi igwala ke lo singahambi naye. Asihambe manje. Hayi mina ngeke ngikhona. Mina ngicela ukuya kudlula ekhaya na. Motherfucker. Chill. In your pocket. Lezi insuku nje extra strange. Sometimes ngiyakubhalela udinga ngiphendule kwenziwa yini vele lokho? Hayi siyasana sami ukuthi lezi insuku kakhulu. Ngibhalisa umngane wami homework ngale. Manje nimsebenzi yamhlula manje uthena ngoba mina ngasesikoleni ngibright yabona. Okay, kodwa hayi. Kushuthi wena uchaza ukuthi umngane wakho obaleke kakhulu ukudlula mina phela. Naye phela nje ngiyamnika isikhala la enhlizweni yami. Nawe yabo wena phela nesikhala esiningi ngakini. Hayi, lento yakho mina ngisayithi lokujwala kabi. Sizwe nomgitano notazi ngiyomlimaza mina. Mina ngilimaza. Konke zakho Awubona iqhatha nenkeda usikuvu kuluvu khokho vula umkhophu makhomba ukufa mkhukhu ifuna la ngifika khona sani kuyaphushwa usukela i40 rokasi K master Manje bola babona kahle marora. Akhamba kahle. Manje emjini ngidawubona uthulani. Madoda, athi ngicabanga, azamjida ngiyambona athi shona ngahamba. Ufunalani? Ngiyahamba nenye ngithekeni. Yabo. Bathe shit. ngene mkhomba indlela mphephethe neindlebe mayingezwa lona impilo uzoyiswela Just move aside, and if you cross us, we get you crucified. Yeah, we move lines 4051. W, tell them to move aside. Yeah, we move lines, and if you cross us, we get you crucified. Yeah, we're doing time 4051. W, tell them to move aside. yazi sengingayinaka lento le. Isikhathi esiningi asasichithi ndawonye. Ngoba nakho nginxala abangani bakho. Yazi kuzomela ukuthi uzame plan ukuthi angazi abangani bakho yabo baphe noma 10 minutes yabo 20 yabo bese uthi lo 40 50 minutes yabo spend nje ndawonye yabo. Ngoba uyazi na ukuthi ekhaya kimi ngabo 5 kumele ube sosegcekeni yabo manje. Nibamba ngempela lengane. Hayi, angikhole. Kusiyami. Seba kumele lapho wena. Awungenaphi lapho uthi ngimele nta? Hayi vele kuzindawo zethu. Hayi cela kahle. Niyathanda nje ukuhluphana umuntu. Hayi vele sikunawe besidlulela nje na. Hayi kaphi yaphapha. Yiwe into sofunani cela. Sazoshuka kumele ubheke amasuku nalo chef usukhiphele zonke lezi ezithanda ukuluma nina nibhala udoti nifoke engomeni mase siqeda ukubadla sirep udoti sufoke emgqomeni Manje yamazi lo. Ya intombi yami le. Intombi akanje ngoba nami ngendlela ngathi umuntu ozanthanda nalo. Sokushiya bafethu. And if you cross us, we get you crucified.
ngayeka kanjani le ndaba kusho ukuthi kumele sifake isandla sesithathu vele sizoyilungisa ngaso le ndaba yabo Ngithi ngibona ngathi umshalo umjitha lona. Asithole lo mjito umsizi leyo. Ngasoqasa ngaluwe le ndaba. nangu nje lo mfana lo nangu Oh. nje lapha Endoda osaluse ngaphandle kathi Awungangijwayeli kabi wena. Ho, umuntu ozongibiza nje. Awuboni ngimele la. sho. Hayi ngichazele mina le ndaba le. Nakathi jaba ngintombi eyodwa manje le ndaba le angazi sixazulule sathi ukuhlanja. Hayi mayithanda ke mina uma ngithanda ke. ayikho into esizobonisana yona la lo kufanele iyeke le ngane le ngane ithandana nami kufanele iyeke ayikho into esizobonisana ngayo la Which means ngiyandando ngane ithethe sithanda abantu bakhe ngoba manje nobalo lo ngizwa. lo mfana wathi umsizi lo nguye lo uhamba tshela abantu ukuthi mina ngibamba le ngane la Umsizi akaze la futhi Hello dozalana. ekusehoza amandoda Yeah, we're moving lines 4051. W, tell them to move aside. Yeah, we're moving lines. And if you cross us, we get you crucified. Yeah, we're doing time 4051. W, tell them to move aside. Yeah, just move aside. And if you cross us, we get